Ngiyababingelela abalaleli imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Ihloko engizokhuluma ngaso sithi umbuso kaNkuluNkulu nombuso wabantu. Ngaso sonke isikhathi kumele sikwazi ukwahlukanisa umbuso noma ubukhosi bukaNkuluNkulu nobukhosi babantu. Kukhona ubukhosi obusemhlabeni kodwa obuphansi kukaJehova, obuhamba ngendlela kaJehova. Bese kuba khona emhlabeni ubukhosi babantu obuhamba ngenqubo namasiko abantu. Umehluko phakathi kwalobu bukhosi ukuthi ubukhosi obungaphansi kaNkuluNkulu buhamba ngendlela nentando kaJehova kuphela, kanti ubukhosi obulandela amasiko bulawulwa ngokozalo noma ngokwehlahla somndeni. Isizwe sakwa-Israyeli sasinobuholi obungaphansi kaJehova. uMose owabe ekhethwe nguJehova wahola lesizwe enomnewabo uAaroni kanye noJoshua. uMose wabe eganiwe enamakhosikazi namadodana. Kodwa kwathi esezofa sizwa uJehova ethi kuNumeri 27 verse 18, uMose akagcobe uJoshua indodana kaNuni abe ngumholi emva kwakhe. Asizwa ukuthi ngenkathi uJoshua ethatha ubuholi, amadodana kaMose ake abhikisha ethi bekumele kube yibo abaholi ngoba lesi sizwe besiholwa nguyise. uJehova wathi ubeka uJoshua ngoba enomoya wokuhlakanipha ekuholeni isizwe, hayi ngokozalo. uJoshua wafa uNkulunkulu engakamkhombi ozomlandela ebuholini. Kubahluli chapter 1 verse 1 kuya ku2, abantwana bakwa-Israyeli babuza kuJehova ukuthi ngubani phakathi kwabo ozobahola. uJehova wabaphendula wathi bazoholwa nguJuda. Abantwana bakwa-Israyeli abazange bathi ngokufa kaJoshua base bezikhombela kubantwana bakaJoshua ozobahola. Babuza kuNkulunkulu, yena waphendula wakhomba uJuda ongesiyo owendlu kaJoshua. Awukho umsindo owaqhamuka kumadodana kaJoshua ukuthi akubekwa ngani wona ngoba uyise ubengumholi. uJehova wabe ethe esizweni sakwa-Israyeli indlu kaLevi koba yindlu lapho abapristi bozalwa khona, waze wagcoba uAaroni namadodana akhe. Kodwa kwathi uma sekufika kumpristi uEli izinto zashintsha. Amadodana kaEli akaziphathanga kahle. kuSamuel wokuqala isahluko 2 verse 12 kuthi lamadodana alompristi ayengamadodana amabi ayengamazi uJehova. kuSamuel wokuqala isahluko 1 verse 30 uthi uJehova, ngasho nokusho ukuthi indlu yakho nekayihlo iyohamba phambi kwami kuze kube ngunaphakade. Kepha manje uJehova uthi akube kude nami, ngokuba abangidumisayo ngiyakubadumisa, abangedelelayo bayokweyiswa. uJehova wasishintsha isifungo sakhe, wabukhipha ubupristi endlini kaEli okuyindlu yabaLevi, waqoka uSamuel ongasiye umLevi ukuba abe ngumprofeti. kuSamuel wokuqala isahluko 2 verse 35 uJehova uthi, ngiyakuzivusela umpristi othembekileyo oyakwenza njengokusenhlizweni yami nasengqondweni yami. Ngenkathi uJehova ebeka uSamuel akabukanga isihlahla somndeni, kodwa wabuka ubuqotho bukaSamuel. Asizwa amadodana kaEli ebhikisha ethi bephucwe ubupristi babo. Amadodana omprofeti uSamuel angabehlulele akabaphathanga kahle abantu base bekhononda kuSamuel bethi akatshele uJehova abanike inkosi. kuSamuel isibili isahluko 8 verse 3 kuthiwa amadodana kamprofeti uSamuel ayengahambi ngezindlela zakhe, kepha aphamukela inzuzo embi, athengwa ngemivuzo, aphendukezela izahlulelo. uJehova wawakhipha amadodana kaSamuel ekubeni abe abehluleli. Wathuma uSamuel ukuba ayogcoba uSawulu owabe engelutho ukuba abe inkosi. Kwaphela kanjalo ngabantwana bakaSamuel. Kodwa asizwa ukuthi amadodana kaSamuel abhikisha ethi bekumele ubukhosi buze kuwo. Kwathi uSawulu eseyinkosi wangaqhuba kahle. Watholakala esethi uma enezinkinga ahambe aye kwabanamadlozi ayobhula. Kwamcasula lokho uNkulunkulu wamephuca ubukhosi.
Funda incwadi yeziKronika zokuqala chapter 10 verse 13 kuya ku14. uJehova wakhetha umfana nje ongalutho uDavid ukuba abe inkosi. Esaphila uSaul wazama ukubulala uDavid ehlangene namadodana akhe. Kodwa awaze waphumelela ngoba uDavid wabe egcotshwe nguJehova, kwafa yena. Umprofeti uEliya wabe ehamba eshumayela nomfana ogama lakhe lingu-Elisha. Esezomthatha uJehova, uEliya wathi kuElisha akacele noma yini. uElisha wacela ukuthi umoya kaEliya wehlele kuye. Nempela umoya kaEliya wehlela kuElisha. Sifunda encwadini yamakhosi esibili isahluko 2 ukuthi esembonile amadodana abaprofeti baseJerikho athi umoya kaEliya uhlezi phezu kukaElisha. Afike amhlangabeza, akhothamela phansi phezu kwakhe. Amadodana abaprofeti akazange amhlasele uElisha ethi wena ubuyini ukuthi ungathi ungazalwa ngumprofeti bese umoya womprofeti wehlela kuwe. Esikhundleni salokho amkhothamela, angabuka isihlahla somndeni, ngoba abe azu ukuthi ukwehlelwa ngumoya kaNkulunkulu akuhlangene nobundeni noma nozalo. KuLuka wokuqala verse 31 kuya ku32 sifunda ukuthi ingilosi yathi uNkulunkulu uyakunika uJesu isihlalo sobukhosi bukayise uDavid, ebe inkosi yendlu kaJakobe kuze kube phakade. Ukuthi uJesu uyokuba inkosi yendlu kaJakobe kuze kube phakade kwakuliqiniso, ngoba vele uJesu wabe eyinzalo kaIsrayeli. Kodwa ubukhosi bukaJesu abuzange bulandele uzalo. Noma uJesu wabe engaganiwe, kodwa wabe enaba abafowabo abazalwa ngunina uMaria. Umpostoli uJakobe kwabe kungumfowabo kaJesu, ezalwa nguMaria. Akuzange ukuthi ngokufa kaJesu bese kubekwa uJakobe ukuba athathe isikhundla sikaJesu. Ngoba ubukhosi bukaJesu kwakungowaseZulwini. Kungeke kube ubukhosi okwangathathwa ngokulandela uzalo noma ubundeni. Kubalekileke ukuthi uma umuntu ethi uyinkosi, acacise ukuthi lobu bukhosi bakhe bungaphansi kaJehova noma ubukhosi boselwa obulawulwa isihlahla somndeni. Ngoba ubukhosi baseZulwini abunambango wezindlu, akunasihlahla somndeni. Emasontweni adlule ngichaze kabanzi ngomprofeti uIzashembe ukuthi umyalezo wakhe omkhulu kwabe kungukuthi uthunywe nguJehova, nokuthi ibandla lamaNazaretha lisesimeni esifanayo nesabantwana bakwaIsrayeli. Libandla likaMenzi wezulu nomhlaba okunguJehova. Umprofeti akagcinanga nje ngokudumisa uJehova, kodwa wadumisa noJesu Kristu. Wabhala izihlabelelo eziningi ngoJesu, engizobe ngichaze ngezinye zazo. Ubudlelwane phakathi kwebandla lamaNazaretha nobukhosi basemhlabeni kwacaciswa kahle nguShembe wesibili, ubaba ilanga. Washumayela mhla ka31 July 1965 eKuphakameni. Uthi uShembe, manje ngiyathanda ukunikhumbuza njengoba incwadi isho ithi uNkulunkulu uyayenza into enhle njengalena yenu, kodwa usuke engayenzeli abantu, wazenzela yena. Into yakhe le, akusiyo into yabantu, akusiyo futhi into kaShembe, futhi akusiyo into yamadodana ami noma abafowethu, nabefundisa akusiyo eyabo, ngekaNkulunkulu, ngekaShembe. Uma eqhubeka nalentshumayelo ubaba ilanga uthi njengoba silapha nje singabe inkosi yamaqadi, uma sikwenye indawo singabe inkosi yakuleyo ndawo, kodwa nina eyenu inkosi ayibonwa nguNkulunkulu kuphela, ayikho enye. Ngakho nilibambisise lelo lizwi noma nini, noma singasekho thina emhlabeni. Kule ntshumayelo kunezinto ezine uShembe owazicacisa. Okokuqala uthi ubuNazaretha abusibo obabantu noma obomuntu. Okwesibili uthi ubuNazaretha abusibo obukaShembe osenyameni, akusibo okwamadodana akhe,
futhi akusibo okwabafowabo noma okwabefundisi. Okwesithathu uthi ubuNazaretha ngokubukashembe ongumoya, yena owathunywa nguNkulunkulu ukuba azokwakha ubuNazaretha. Okwesine amaNazaretha asemhlanganweni anayo inkosi yoselwa angaphansi kwayo. Kodwa njengebandla amaNazaretha akanayo inkosi ebonwayo, akanayo inkosi esenyameni. Inkosi yamaNazaretha njengebandla inkosi engabonwa nguNkulunkulu, ayikho enye. Okukhulu kunakho konke uthi ubaba ilanga lokhu akushoyo sikukhumbule ngisho yena engasekho emhlabeni. AmaNazaretha akukhumbule ukuthi akanayo inkosi ebonwayo ngaphandle kwamakhosi oselwa. Isikhathi esiningi ngivama ukukhuluma ngezinto engizitshelwa ingilosi uhlaleleni. Abantu bese bengibuza imibuzo eminingi, abanye besho lokhu nalokhu. Namhla ngifisa ukuchaza kafuphi ngohlaleleni. NgoSeptember 2006 kwafika intombazane eyazethula ngokuthi inguhlaleleni. Kwathi uma kubuzeka ezinye izinto ngayo, yathi aseneliswe yilokho ekushilo, singayibuzi lutho olunye. Kodwa kwathi kuphela amasonto amabili kwabe sekucaca ukuthi lo muntu ohlala evakasha akusiye umuntu wakulelizwe. Kwacaca ukuthi ngumuntu waseZulwini. Kodwa akazange asitshele inhloso yakhe. Kwaze kwaba ngo-2008 lapho asitshela khona ukuthi uthunywe nguShembe, ubaba ilanga. Lo muntu siyaye simthuke esesendlini, singazi ukuthi ungene ngaphi. Noma esehamba uvele anyamalale emehlweni. Kwesinye isikhathi uma esekhona endlini, sibona ngoba kudlula umbane phambi kwethu, bese sazike ukuthi usekhona. Kusukela ngo-2008 waqala uhlaleleni ukushumayela esifundisa ngeBhayibheli nangesihlabelelo zamaNazaretha. Kodwa imibhalo yeBhayibheli nezihlabelelo ivela esandleni sakhe njengakukhompyutha. Isandla sakhe siyo yonke into, sinamehlo. Angivumelekile nokho ukuveza konke ngengilosi. Emva kokubikela umndeni nabanye abagcotshwa ngalesi simanga somuntu osivakashelayo, ngathola iseluleko sokuthi kumele ngimkhunge ngembuzi. Kwathi sengilungiselela ukwenza lokho, wafika uhlaleleni. Ngezwa esethi, ngizwa uthi uzongikhunga ngembuzi. Ngavuma. Wabe esethi, angisilona idlozi mina angaze ngibe ngumuntu wakulomhlaba. Awunaso isitsha sokuphakela mina. Thina sidla iphunga lamanoni angumhlatshelo kaJehova kuphela. Thina sikhangezwa nguJehova kuphela ukudla ngoba singabantwana bakhe. Wabe esengibuza ukuthi ubani owathi singamakholwa asokwenzela eminye imimoya umhlatshelo, ngoba umhlatshelo wenzela uJehova yedwa. Wangivulela incwadi kaExodus 22 verse 20 ethi, ohlabela abanye onkulunkulu ngaphandle kukaJehova yedwa uyokubhujiswa. Ithi-ke ingilosi, uShembe wachaza wakubhala phansi ukuthi ungumprofeti kaNkulunkulu nokuthi uthunywe nguJehova ukuba azokwakha ibandla likaMenzi wezulu nomhlaba. Wathi izizukulwane ngezizukulwane azigcine umthetho kaJehova. Kodwa kutholakala kulo leli bandla elalilethwe emhlabeni ukuba libuyisele abantu emthethweni kaJehova, sekuyilo elihamba phambili ekufundiseni abantu ngezinto eziphambene nomthetho kaJehova. Uthi-ke uhlaleleni kunomehluko phakathi kwesono somuntu ngomuntu, kunokuba ibandla ngokwalo libukele phansi umthetho kaNkulunkulu. Leli bandla selifundise abantu bomhlaba ukuthi kuyinto evumelekile ukuthi amakholwa ahlabele amadlozi. Sekuyinto evumelekile kuJehova ukuba amaNazaretha ebe yizangoma, athwase nezinto ezinjalo. Ingilosi yabuya yakhuluma ngomkhuba wabantu abajivaza igama likaJesu. Yathi uShembe wabhala esihlabelelweni eziningi efundisa abantu ngoJesu. Lezi zihlabelelo zazifika nezingilosi, ziyincwadi yamaNazaretha eyiBhayibheli lawo.
Kodwa kutholakala amanye amaNazaretha ebiza uJesu ngoNkulunkulu wezizwe. Amanye afunde izincwadi ezithi umuntu ofundisa abanye abantu ngoNkulunkulu wezizwe kumele abulawe. Uhlaleleni wangivulela isihlabelelo echaza ngalezi zihlabelelo ezilandelayo ezikhuluma ngoJesu. Isihlabelelo sesibili sifundisa amaNazaretha ukuthi kumele atshele izizwe namabandla asezulwini ukuthi uJesu ungumkhululu ongafiyo. Isihlabelelo sesihlanu sifundisa amaNazaretha ukuthi sonke thina amaNazaretha kumele siphile ngaphansi komhlambi kaJesu ngoba nathi silibandla likaJesu. Isihlabelelo 56 sisitshela ukuthi abantu abangcwele bahlanzwa ngegazi likaJesu. Isihlabelelo 132 sisifundisa ukuthi uJesu wafela izono zethu. Ithi-ke ingilosi kuba isimanga uma amanye amaNazaretha ezwakala eqhuma phezulu esitimeleni nasemathempelini kaJehova ehlambalaza igama likaJesu. Okubuhlungu kakhulu ukuthi uShembe wafundisa ngokuthi amaNazaretha akothi uma ethandazela abantu ahlabelele isihlabelelo 58 esithi Baba wethu osezulwini sisebusweni bakho. Siqhubeke sithi umoya wakho mawuze Nkosi ubaphilisa abantu bakho lowo owasethembisa wona ngoJesu Kristu inkosi wathi awusishiya sisodwa wosithumela umoya ongcwele. Uyabuza ke uhlaleleni uthi nikwazi kanjani ukuphilisa abantu ngomoya owalethwa nguNkulunkulu wezizwe. Mhla ka-4 kuJanuwari 2010 uhlaleleni wafika endlini njengenhlala yenza ebukeka ekhathazekile. Wafika wasichazela izinto eziningi ezikhathaza ubaba ilanga ngesimo sebandla lamaNazaretha. Wabe esethi ngithunywa ubaba ilanga uthi angikutshele uphume ebuhleni bese umakhela indlu kaJehova. Indlu kaJehova ke libandla. Uthe ungakhathazwa lutho ngoba yena uzohamba phambi kwakho. Ngambuza uhlaleleni ukuthi ngingalihola kanjani ibandla lamaNazaretha ngoba angisiye owakwaShembe. Uhlaleleni waphendula ngolaka wathi ngenkathi ubaba inyanga yezulu ekubizela endlini ekutshela ukuthi ukuwa nokuvuka kwebandla lamaNazaretha uNkulunkulu uyokubuza kuwe. Awumbuzanga ngani ukuthi ukuwa nokuvuka kwaleli bandla uNkulunkulu uyokubuza kanjani kuwe ungasiye owakwaShembe. Waseqhubeka ethi ubani owathi leli bandla ngelomndeni wakwaShembe. Leli bandla akuselona manje elomdali wezulu nomhlaba. Akashongo yini ubaba ilanga ukuthi leli bandla naye akusilona elakhe, akusilona elamadodana akhe nabafowabo, kodwa ngelikaNkulunkulu, ngelikaShembe ongumoya? Angiphendulanga. Wabe esethi ubaba ungithume ukuthi ngikutshele ukuthi yakha ibandla likaJehova hayi elomndeni wakwaShembe. Kuleli bandla uzobuyisela abantu emthethweni kaJehova owawuletha kumaNazaretha ngomprofeti. Ubuye ufundise abantu ngoShembe womoya. uShembe womoya ilo ubaba ilanga owakhuluma ngaye ethi leli bandla lingelakhe. Ithi-ke ingilosi lo Shembe ongumoya yilo Shembe owafika kuba umprofeti entabazwe wathi wena unguShembe ngoba kuwe kuhlala mina Shembe, yimina uShembe. Ngakho-ke laba abathi angikwazi ukuhola ibandla lamaNazaretha ngoba angisiyena owakwaShembe baqinisile, ngoba angitshelwanga lutho ngebandla lamaNazaretha eliyisizwe esiholwa umndeni wakwaShembe njengokuchaza kwabanye, ngoba yathi ingilosi ayikho into enjalo ezulwini. Wathi ubaba ilanga angimakhele ibandla likaJehova eliholwa uShembe womoya. Angazi-ke ukuthi ngaphandle kwengilosi ngubani ofanele ukungethulela umyalezo ovela kuShembe. Angazi ukuthi ingilosi kubhekeke ukuthi ngiyiphikise kanjani, ngiyiphikise ngithini. Inkosi buselokho enikuzwile.